phela mengivakashele ekhabo manje ngidlula ngakhona lungile kangisekho lapha hawo mina ngathi ifuyo inkomo la inkomo ezinhle kabi lezi amaplaza okay kulungile asenze kanje asenze kanje abona mongaphakamisanga ukuthi ikhonto yenze kuseni usho kanje akasibona asithi are you ready for sipho sethu akabona ba ready for sipho sethu abenze kanje hayi hey what's John manje abenze kanje hayi nalama phezulu ufo ngiyawuthinga abenze kanje ngiyawuthinga nje abenze kanje vale kumeka kanje okay asamba 4 3 2 1 usipho sethu Yamazi
Mina bengazi indumiso yami ukuzongithatha ungibeke la. Mina bengazi indumiso yami ukuzongithatha la. I'm speechless, I'm still speechless, I do not know what to say. Ngiyabonga ngoba nomncane. Angazi ngithini ngibonga nje kuba ngihlazi ngikhona emva kwethu. uNkulunkulu anikhusele njalo angishaya izandla
Ngisaqala ngosami. Ngithela igama ngosipho sesengikhomanda ngiyaxoxa. Ngicela gospel namhlanje sithe asizomenzela idouble lounge lapha eThekwini. Sibancane sithi nje asivele sirenese siqhamuka nento entsha. Uma kanje next year ngizoyithola futhi i-first annual angishaya izandla. Asike sithi namhlanje angiqaqana. Asike sithi namhlanje ukubunyazi lwalo ngekho. Sifuna sigide zonyazi. Asambe my select. Konakala manje.
Uzomqatha yini? Yo. Okay, umsebenzi sengiqashiwe kanjani izandla. Yeah. Umsebenzi siphose umsebenzi sengiyasebenza manje. God bless you. Ingoma siphose yokugcina le. Siphose njengoba ecula i-artist unama-CD awadayisayo awakecela ngiphe lonto ngibone ngikhombisa abantu. Siphose nobali ne-CD. Yo-50 kuyi-support yokusupporta umusic kaSipho ngendlela ezahlukene. Uma ngabe no-50 uzolithenga ne-CD uzolithola kosisi baphethe. Uma ngabe ungenawo 50 rand mhlawumbe sewalithenga ngelilanga siyabonga uNkulunkulu akusise. Ngicela wonke umuntu la anikeze uSipho i-support angayilindele bengayilindele namhlanje. Yazi uzoyisho lento uSipho bengayifili bad kuyena ngoba akazisusange ebantwini. Khona omunye umuntu athi mina angiphila impilo efana nabanye abantu, so into engiyenza ayizukuzwakala kubantu, kanti thina siyakwazi ukususa wena eceleni silalele lento osukuyisho message lo osukuyisho. So ngicela wonke umuntu hayi ukuthi yini ukukhuthaza ukumenza awumdabukeni akadabukisi. Uyadabukisa? Akadabukisi. Ufana nawe akadabukisi njengoba nje. uNkulunkulu umhlelele ukuthi yena uzoba nje kodwa awudabukisi. So uma ngabe uhlangana nasendleleni ungasho ukuthi sorry. Mina ngihleze ngimdelela uyawazi ngalo. So ngicela esacula le ngoma umhlatshelo uze la Sipho bhuti wami. Wonke umuntu la ukukukhuthaza ukukhombisa sekunikeza isupport. Imoto yakho akhe sikuthi siphelelwa amasondo. Fala uthenga amasondo amasha and lento iyabiza lento. Amasondo ayi ukumuphi support okwempilo, ukumuphi support ukuthi aqhubekele phambili, ukuthenga iCD lakhe uyamsupporta, ukumkhuthaza ukuthi ufana nawe ngaso sonke isikhathi. Uzoshaya le ngoma lena, uzoshaya le ngoma umhlatshelo esephuma. Ngicela wonke umuntu la eze phambi kwaSipho athi qhubekela phambili Sipho uNkulunkulu anibusise nisenza kanjalo. Samba mayiselele. Ungasabi nje vele usukume. Uthi nonke wenza umphefumulo zangu uzidele. Usukuma nje uzongipha sokuthanda nkonke lokho. Usukuma uhlala nje. Uhlala nje.
siyabonga. uNkulunkulu usise nonke. Amen. Umetumizana. Yeah. Hey. Wema. Yako. Hey, wazo wangu. Yako. Sasa sabusisenge. Ukono wa musisenge. Ukono wa musisenge. Nazo kiasi. Oh.